Ngiyathokoza ngenibingelele. Unxasana lo uphethe uNdosi, uphethe uNondaba. Ngizochaza nje kafushane nje. Ngicabanga mhlawumbe wonke umuntu uyabona ukuthi simama kephi nendawo. But sizobriefa kakhulu isikakhulukazi kulabantu abaney'moto, yabo. Ukuthi uqinise kubaluleke kangakanani ukuqinisa imoto, nokuqinisa wena, nokuqinisa igceke ekhaya. Emgaqweni ayikho-ke imimoya engekho. Khona abantu abashayiswa iy'moto, abashona, abay'shonela bona bese umuntu ahambe umoya wakho uthole ukuthi ugcwele emgaqweni uyadistroya. Khona imimoya yasemkhathini yabantu abadla igazi, khona imimoya kanjalo. So sizochaza lapho ukuthi ave kubalulekile ukuthi kube nento ezogadisa imoto yakho ngoba imoto ifana nekhaya, imoto yakho. So sizobala nje imithi embalwa, then uma ukuthi uyathanda ungaya emavidiyweni amadala la sikhuluma khona ngemithi yezitha. Then namhlanje umuthi engifuna ukuthi sigxile kona amagayi, ngifuna amagayi sigxile kwisikhwehlela sebhubesi. Isikhwehlela sebhubesi senza ukuthi into yakho ibe nesidimo kokuqala, isabeke, into ingezi kalula, ingabi lula imoto. So imithi efana izinto ey'fana ney'khwehlela zebhubesi, ogodide, ubumnyama bempunzi, amathunzi entaba, usehlula amanye because nazi isehlula amanye ngiyafisa ukuthi sifake lapho. Bezofaka amafutha endlovu, awesambane, amafutha nje Big 5 uwafaka phakathi, amafutha omkhoma uwafaka phakathi, okuqinisa yona imoto. So imoto iqiniswa kanjani? Ngisixolele ngomsindo sikeduzane nomgaqo. So imoto uyiqinisa kanjani? Uyakwazi ukuthatha ibhodlela ufake emotweni, uhlanganise amafutha, uthathe unodoli ufake phakathi emotweni. Uyakwazi ukufaka ucarbon gold, uyakwazi ukuthatha lezi zinto uyishise zibe fine, bese ugcobe la ngaphakathi emasondweni. Bakhona abaziyo-ke ngendlela eqiniswa ngayo. Ufike ubhale iy'phambano la emasondweni la kungelula ukuthi kufike khona udaka akanye amanzi. Nangaphambili kanjalo kanjalo. Nasenjinini uvula ibhonethi, kule ndawo lezi engalula ukuthi ufake kungene khona amanzi. Uqinise lapho ushaye iy'phambano. Ngoba umthakathi uthatha la kunyathele khona imoto, ahambe ayophehla akuphehlela ingozi. Uthi umoya ebantwini abahlolayo kanye ukhupha imoto ishayisile kanye kanjalo kanjalo. Kuyenzeka nanedlozi uthole ukuthi wena uphambanisile bekumele wakhe ekhaya wahamba nowothenga imoto. Imoto ayihluphi, ayenzi lokhu, kanti kumele uthole ini umuthi uqala uku-adjust idlozi, ulehlise ulaka bese uthole ini umuthi wokuqinisa imoto. So lokho esikhuluma ngako izinto zokuqinisa wena, onabo mgadankawu kanjalo kanjalo, umhlakaza, hlansi, konke nje imithi efana naleyo. Ufike ugeze yona imoto before uqala uyiqinise, bese ufaka umuthi ngaphakathi uyishunqisele, bese uyavala icapha, uyashunqisa nje bese ukhipha lento obekade ushunqisela ngayo, i-steam sisale phakathi ukuze imoya le izodistroyeka iphele. Ungagcini ngokuqinisa ikhaya kodwa imoto ohamba ngayo ngoba imoto yindlu yakho. So umthakathi uma efuna ukushaya, shaya ngayo imoto ukuze iqine, qinisa imoto yakho. Ngithe makukhona osalayo ayobuka kula mavidiyo lawa awezithe la sikhulume khona ngemithi yezitha khona, bese uhlanganise nala mafutha esengiwabalile omkhoma kanjalo kanjalo, uwafake emagala emotweni yakho ukuze imoto yakho iphephe ngaso sonke isikhathi. Asithokoze.